Namanzi usasaqekile umphakathi emva kwesenzo sehle lapha eVali kulimala izingane eziwu-13 kanti-ke kubatshazwa ubudedengu bukadriver. Siqhamukile-ke i-footage la khona udriver we-truck ebekunekhamera khona etruckini okuyi-dashcam ekuyiyona eveza uhambo lwakhe. Iyaveza-ke nobudedengu bukadriver wetekisi yize noma udriver walo-ke i-truck ubedlile amanzi ampunzwana. Kodwa-ke kusola ukuthi cha, udriver wetekisi unikezwe ithuba elanele ukuthi engayivika ingozi kodwa ngokunganaki mhlampe nokushawa uvalo noma ukutatazela akakwazanga ukuthi enze lokho. Ngaphandle komusho isikhathi sakho asibuke yona i-footage bese siyaqhubeka. Driver like uyimi amufa challenge sela yena hayi ka uri tlhapetu ya It's a driver, you had enough time or utlo header simple bona fela bon Njengoba usuyibone le footage mntana sekhaya ukuthi ihamba kanjani, uyayibonela laphana ukuthi kunespace ekuyisona eshiwe igebhu ekuyimoto eyitekisi engemumva nemoto engaphambili zaze zabuyela eceleni okukhomba ukuthi naye ube nethuba lonke lokuthi ebuyele ngala eceleni ekwazi ukuthi engene kuleso sikhala. Wangakwazi ukuthi angene yena wakhetha ukuthi abuyele ngala kwilane errong ezojumpa ezama ukuvika i-truck kanti i-truck iseliseduze. Lokho bengenza ukuthi kube lula ukuthi akwazi ukuthi avike i-truck indlela ebekwenzeka ngayo. Baphinde baxaka-ke isenzo sakhe noma-ke indlela ashayela ngayo ukuthi cha bengafanele enze lezi zinto azenzayo isikakhulukazi mangabe ethwele iy'ngane. Baba uMsweli ufike nomunye yembono ebekuyiyona elalelekayo noma abantu abavumelane nayo kakhulu. Awuyizwe? Africa my continent, Africa my home. Ngithi nje ngithathele lethuba nami ngibeka ukuthi ubhobho wami odabeni lwezingane ezibhubhe lapha eVali. Wonke umuntu olimele sisemanzini siyi-South Africa, sisemanzini siyi-Africa. Le nto uyifisela omunye umuntu noma ngabe isitha sakho umfiseli le nto. Uma ulalela inkulumo eduzane khona omunye umama wengane obhujelwe izingane eziwu-2. Kodwa-ke angizukugxila lapho kakhulu. La ngizokusho bengizothi mina uma kuwukuthi lemboni ethatha izingane zethu emakhaya ezisesikoleni siyithatha serious, bengizothi nami ngicela ubeke ukuthi ubhobho wami umbono nje wami ubuza uthi asiqale ngokuthi asiyenze ibe nani nama-permit, right? Ayiqale ngokuthi ibe nama-permit, akudesignwe ama-permit. Makudesignwa i-permit izodesignwa izofakani i-permit. Permit izokhuluma ngodriver ukuthi akabe njani udriver, ikhulume ngokuthi imoto ayibe njani, ikhulume ngokuthi iroute ezobe isetshenziswa yileyo moto kufanele ukuthi-ke hayi ukuthi ifuneke iye kangaki. Cha, bekuzoba yilezi zinto ey'ntathu. Ngifuna ukuthi mase umshayeli into ebesizoyicela mhlambe umshayeli abe nayo bengathiwa umshayeli akabe umuntu osevuthiwe ngokomqondo nasekhanda nasesteringini nje ekushayeleni ufuna ube umuntu osevuthiwe. Kanjani na? Uyabona u-dangerous goods lama-truck lana athwala udizili, athwala upetroli, athwala zonke lezi zinto ama-hazardous substances. Abashayeli bakhona i-criteria yakhona yehlukile kunamanye ama-truck. Nomuntu oshayela i-truck edonsa ama-container, edonsa amalahle yehlukile. Into yakhona i-treatwa very very serious. Bengafanele ukuthi-ke udriver oshayela imoto ethatha iy'ngane zesikole abe kulelo zinga. Kuneminyaka ethize kuthiwa sikuthatha uma usunesikhathi esingaka ushayela 1, sikuthatha uma ukuthi-ke emzimbeni wakho medical unjani medical, uyayithatha yini iyobisi, uyayithatha yini lokho uphuzo odakwayo, yabona? Bekufuna kube njalo nanokuthi-ke umuntu omdala kangakanani ngokwe-age nje nayo iya-counter lapho. Udriver bengathi mhlambe ake sibheke lokho sithi mhlambe sithatha umuntu ese 28 years kubheke phezulu, umuntu onjani umuntu ongashayela imoto ethwala izingane ezesikoleni. Masikhuluma ngodriver bengizofaka lokho bese siyaphuma-ke lapho kudriver sigijime siyobheka imoto. Imoto bekufanele ukuthi kube yilezi imoto lezi public transport, yabona ama-taxi ama-quantum iwona
kodwa bese umehluko uzothwani ibrandwe yabona school bus ngibo school bus ingenzi imisebenzi emibili utho ukuthi imoto yamsi ingane zesikole ekseni ibuye emini iyokwenza iyothatha abantu lapha abaya emsebenzini abaya emakhaya akube imoto ezohlalela lo msebenzi makuthi ngiyothatha ingane zesikole ihlalela ukuthatha ingane zesikole kuphela ibrandiwe ine permit yayo bese kuyabuya ke uzothiwa iroute uzoyibona kanjani bizothi uma ukuthi nje usuka eMontclair eThekwini eMontclair uye eMlazi bekuzofana ukuthi iroute izodeterminwa yini ingane oyihambisa kuleso sikole mhlambe uhambisa ingane ezikoleni eziwu5 ufuna ukuthi ke othisha uprincipal balapho bebhale incwadi ukuthi ingane ethize igibela lemoto ingane ethize igibela lemoto izikole zonke lezi zikole zo5 bese kuthini na kuzothi seyibhaliwe ke lezo ngane ke siyazi iregister yezingane uyiphethe uma uphethe ingane eziwu15 la nawe uphethe iregister ozoyiphatha every day kusho ukuthi iroute ideterminwa yini izikole ohambisa khona othisha babhalile number 2 incwadi ezobibhalwa abazali bevuma futhi ukuthi cha usibani umsweli uthatha izingane zethu izingane zame ingane zingaka zimbili noma iyodwa isebenzisa le route iroute siyibona ngalokho siyibona ngani iroute siyibona ngokuthi ihamba kulezi izikole eziwu5 ngapha noma eziwu6 noma eziwu10 as long as kuzogcina izingane eziwu15 umsweli usebenza leyo route iregister ke manje yezingane ehlale ila ipermit ehlale ila etaxini wenza amaphoyisa mayifike ekumisa wena uma uye eMontclair uhamba ngo-M4 iroute yakho ithi M4 uyakusiphi ikole ngiyeshaka ngiyebani nazo zibhaliwe izingane oyitholela izona yes nansi iregister yakhona nanka ama-signature abazali uyabona ukuthi iqala iqonda senzela njalo uma senikhanda imizila mhlambe ezinye izinto eningayicosha lezo angisho ukuthi kufanele ukube njalo kodwa mina owami umbono usho njalo ukuthi eroutine oyisebenzisayo izikole zibhaliwe basayina othisha omkhulu abothisha omkhulu nabazali kuyahlangana bese siyabuya ke khona ipermit ama-abnormal load yama-truck namakhulu khona ama-permit ashintshwa ngenxa yemithwalo oyiphethe bese kukhona ipermit kuthiwa i-yearly permit yonyaka yabo nje i-truck ethwala ama-park home lama-office lana lokhu ngama-ofisana lokhu okuthathwa lapha ngoba singaka temporary offices ngasho njalo i-truck yalapha ine-permit yonyaka wonke irenewa emva konyaka ngobani ngoba le truck ihlale ithwele ini lama-park home kanjalo ke nezingane iregister lezingane ziwu15 uyiphethe kanje vele unyaka wonke uzobamsa lezi zingane angithi unyaka wonke zobe zisa kulezi sikole unyaka wonke kuzobe kuvumela abazali uyayizwa into ekuzama ukuyisho right iphoyisa malikumisa selifuna zonke lezi zinto zila seliyakwazi iphoyisa ukuthi kule route okay bese kuyabuya iyabhala futhi ipermit bizosho ukuthi awukwazi ukwenza ama-trip amabili noma amathathu angani izikole uma zingena zonke izikole mhlambe zirenja u-7 kuye kuyoshaya u-8 kanti imoto futhi ihamba mhlawumbe izingane edinga i-transport izohamba mhlawumbe amakhilomitha mhlawumbe ala ko-13 noma uko-10 bhekeli awukwazi ukuthi uzotravela u-13 kilometers uyokhava u-7 no-8 uthi ungakwazi ukwenza ama-trip awu-2 izobe futhi ipermit isho ukuthi ufuna kwenza itrip A1 izobonakala kanjani ke le trip A1 ngani iregister yezingane yile izikole yilezi uma usutholakala usukwenye iroute siyaqala ke manje ngoba phela uma kuthiwa uzofika wehlise lezi izingane kulezi izikole eziwu5 ugijima uyothatha manje seziya kulezi yakona siyaqala ke manje isiyahlukana ke seliyakwazi iphoyisa ukuthi no ufuna ukuthi ube umuntu ke ozoba namatekisi awu2 azothatha izingane sengizoyivala
sikhulume ngama-route ukuthi isikhathi namakhilomitha ayakutshela ukuthi awukwazi ukwenza ama-trip awu-2 so sekufanele ukuthi nalapha kwi-permit kubhaliwe ukuthi only one trip eqondene nengane eziwu-15 eqondene nalezi zikole eziwu-5 eqondene nalabazali abasayinile hayi lapho usiqedile kungacishe mhlambe kucontroleke lento yokuthi uthola ukuthi umuntu enye into engavikeleka lento yokuthi ingane ziyahamba ngale moto uqhamuka umuntu avela imise ethi hey lesi ngane ayiphume kule moto ingene kule moto nalento yokuthi ingane zisahamba ngemoto befika omalume lapha beyishintshe manje ethi hey wena ngoba uya ngapha awuthathe lezi ezinye izinto gcina sekuxovene kwacovana ingane so ngicabanga ukuthi lokho kungasilekelela masingakhuluma sidiscuss indaba ye-document siyidiscussa ngalolu hlobo na uthi uBob wami mina ebengizowubeka ukuze sikwazi ukuthi izoregulathwa kanjani le indaba ngingakavali within Santaco kodwa kube yiwing elapha hayi ukuthi umuntu ayobeka ingane abuye egijime aye erenkini cha within Santaco kodwa imile lapha imele yodwa ukuthi laba badila nezingane abadila nezitafu badila nezitafu hayi ukuthi umuntu ekseni uhambisa ingane ama-trip awu-2 or awu-3 uyabuya ayongena lapha erenkini mayiqede erenkini ntambama futhi unestafu azosihambisa no i-branding yey'moto izosilekelela ukuthi ngiyazi ukuthi abanye bathi hey phuma lapho cha ngeke ngiphume nami uthi uBob engizowubeka ukuthi akufanele sibabaze ukushona kwey'ngane bese sigcina sikhwixa imikhondo sithi ayisebenzi leyo akube khona into eyenziwa njengoba de siyilapha nje nomthombeni emdloti semdloti lade sikhona siyochecka amabhasi akusuke-ke emva kokuthi sesiwa-checkela amabhasi a-checkela ama-tax akusuke kube khona i-document eyenziwa kuregulathwe le mboni le ehambisa iy'ngane esikoleni ngoba ngempela uma sokwenza kanje ngeke ethi umuntu ehambisa iy'ngane ujahe ilodi ngale akhiphe imoto emzileni elenini yakhe ahlangane netruck ayiqonde itruck njengokufa ayikho into enjalo imoto ayibe ne-trip eyi-1 uma ufuna ukuba nama-trip amaningi azibe mbili iy'moto hhayi ukuthi ngoba iy'ngane ngingena ngo-7:15 ngo-8:45 yiphi le ngane uzoyithatha ngo-5 uyoyishiya ngo-6 ube uzolanda ezinye ayikho into enjalo so owami uthi uBob bazalwane kule simo salapha eValley ukuthi akube isifundo asisukumeni sonke silungise iSouth Africa yethu I thank you Themba ukuthi uyayizwela-ke umbono kaBaba uMsweli ngicela ukuze uvo lakho laphana kwi-comment section ukuthi kuthini ukuphawula kwakho mayelana nalolu daba amazwi futhi enduduzo emndenini edlulelwe bafethu mina nawe ahlangane kwi-comment section ngiyabonga